banana. Avange bengekwenza da, mina kuwe, bekusuka ngaphakathi. Avange bengekwenza dali, mina kuwe, bekusuka ngaphakathi. Uthanda umuntu isinqumo dali, ukhetha ukuhamba ngeke ngizi, odifizile iseyiyalila. Engathi kuthengwa mina wekuphela, washabalala njengokushona kwena, ngisola mina ngokuthemba wena, kodwa ukhuluma iqiniso ngami, labanye bayabona phambili, nami ngiyayisola ngami, ngoba ngithanda kakhulu nami. Sekumele ngamukele ukuthi wahamba, uthanda omunye umuntu manje ngasaba, ngisaba ukuthi uzongila njengawe. Ngisabela impilo yami. Ntoni mhlobam? Wasiphatha kanje sifam kati. Ungasikemi kati. Wena. Ya man. Into ethusa abantwana le. Sizabaxelela abahlali ukuba wena ubuskema. Wena. Hayi ungaxeli into futhi. Ukuba seyibhaqile futhi ngacela. Ne? Bali yaphinda. Akhola ngemali man. Bo usambe sidalisha. Enye into alesijikelele. Elivayisa. Proof. Go. Proof. Uqondile. Senze mistake. Qale sekulate. Okay. Jwake ngokufe. Funa ungitholele ntwana ba iphi kweyiphi ndawo. Ba ngoku ngokwama ngisayibona. Shongo apha ikhoyo iyandibaleka. Lento le mission from toxelehle. Kasayijonga. Iphi le ntwana. Proof nathi. Funa proof ya. Brand alo proof. Ibhaqa kwami. Okay. Funa lo way. Yazi ke le ntwana sanika wena icishe ne. Anjayena. So ke usibhame ukazisifumana. Ungasifumana emva kweproof. Sharp. Kilo ngadi. Deal.
Ushiye mama. Indlela sibonana ngayo nje. The end of the day. The day is coming. Endlini shaka ayibhadlanga fethu. Yekuba uyazi. Kodwa siyachila. Imnanda. Abakazi. Pholile ndikha. Into yami yazi le. Wena mfethu wena wakhetha usijikela. Yakwisitha sethu. Top ayisesitha sethu sesam. Sesam fethu. Fethu ishanga leyenzileyo. Fethu kwenzayo awuzubulawa ndim. Zobulawa ngomjita ndihambanayo. Pula. Thini fe? Izidubule ndikudubule. Ina fe. Nokwazi izidubule. Dubula le. Abo. Oh, natatazela lo mntu. Aqamntu okwazi wafa. Ngwana situle ingoma. Sefesi ngikaphanka fima sekele kutana senzayo masibaleke. Yo akho ndeka igqibeze ngibani. Bamuchita man. Sam. Bamuchita. Ima professor. Joke number 1. That's him. I'm going to come. I'll feel like Nani kutoka na. What? Remember this? Simela. Ba acho msisukumise kwa simba mimi. Akaloka ithi ukazusika. Okanye ke nafeni ngikhangelisa kuba nifumane lo muntu odubulileyo. Wenzeni umshita? Kwijiwe, wenzeni? Uhlatshiwe, tupuliwe. Sibona ikhutha, sibona ikhokho. Ayijita yena. Ba usedebheni. Kodwa kanibone nenda wethu. Awuyangolwe. Awuyangolwe. Abangqopha. Yeah. Muzika ke kukhona ikhutha zabana abangomama abangqopha.
silambile sothi ungaziphi thina sokola masitha thina nina bona abasalamba thina simathanga Ekaweni ngilendu uyakuxakuphakwa wena. ewe ndaqaphakwa ndidiphi yena ndiyitshubaviye utya ukutya thonyare Engazi ukuthi wami nawe kuphela